Yes, abazalwane. Yesu omamukele ungaphezu kwazo zonke izinto esidibane. So makuthiwa mkhulu ongakithi kunento sesizwe. Kusho leyo lo ngakithi mkhulu bazalwane. Osezweni imali. Yebo. So ke bamba manje. Yazi into ephumelelisa umuntu wabamba manje bese. Ukubamba manje ashoyo kuwena uyekela isimo okusona kulesi sikhathi. Abanye abantu bayekela amazwi abatshele wona babhekana nesimo abakusona. Isimo sabaguli. Kanti kubalulekile wena bamba amazwi otshele wona uyekela isimo. Ukusebenza kwaNkulunkulu ngeke kwamiswa yilutho bazalwane. Uma wena uzifundisile wabamba amazwi kaNkulunkulu njengokathana. Ngoba amazwi kaNkulunkulu kuthina awuphila. Awasukufa. Awuphila kuthina amazwi kaNkulunkulu. Awona ukufa. So kubalekile ukuthi thina sibambe ukuphila kwamazwi kaNkulunkulu. Singahlukani nani bazalwane lokuphila okungamazwi kaNkulunkulu. Thina endleleni yethu esihamba kuyo siyabamba nje. Ukuphila okungamazwi kaNkulunkulu siyabamba. Sibambana ukuphila. Ukuphila kutholakala nawushabalala emazwini kaNkulunkulu. Izwi kaNkulunkulu liyadala, izwi kaNkulunkulu ayikho into engakwazi kuyenza. uNkulunkulu wakhuluma ngezwi wathi makube khona ukuthi kwaba khona. So ingapho kufanele kuhambelele emazwini akhe. Ishayele phela ikhoda ubone ngiyile ntushile la ngoba naba lapho isimo kuzosenzakalela sisuke wena bamba ukuphila. Manje sifundiswa abazalwane sifundiswe ukubamba ukuphila. Engakwazi ukugeza ijikubele ndiyabini. Yazi abasindise banamhlanje bakhohlakele kahle bangcolile. Bayageza babuyele ndiyabini. Angakukhathalisa uNkulunkulu nethixo lethu. Uthi wamukela amandla kaNkulunkulu wethixweni. Kaba ukuthi khona ukuphila kuzokuwa kwena. Lo mzalwane nje lo mbizo. So ngikuthanda ukudla nganje uyodla amakhekhe. Awukwazi ukuhlanganisa uNkulunkulu ngithi abantangani yabazalwane. Sizofunda izwi kaNkulunkulu. What years ago, Psalm 27, verse 23. Hey, how many years? Then the Psalm 27, verse 23. Psalm 27, verse 23. Izenzo 27, verse 23. Isihloko uPawulu eyisiboshwa uhamba ngomkhumbi eya eRoma. Verse 23. Ngokuba ngalobu busuku bekumi ngakimi ingelosi kaNkulunkulu engingowakhe nengimkhonzayo. Yathi, ungesabi Pawulu, umelwe ukuma phambi kukaKhesari. Bheka uNkulunkulu ukuphile bonke abahamba nawe emkhunjini. Ngalokho yimani isibindi madoda, ngokuba ngiyakholwa nguNkulunkulu ukuthi kuza kuba njengalokho kukhulunyiwe kimi. Kepha simelwe ukukhahleleka esiqhingini esithile. Kwathi ukuba kufike ubusuku be-14 sisazulazuliswa elwandle lwase-Adriya phakathi kobusuku, abamkhumbi bacabanga ukuthi bayasondela ezweni elithile. Base bephonsa intambo yokulinganisa, bafumana
Ngalokho ngiyancenga ukuba nidle, ngokuba lokhu kungokokusinda kwenu. Akuyikulahleka unwele lwekhanda nakoyedwa phakathi kwenu. Eseshilo lokho, wathatha isinkwa wabonga uNkulunkulu phambi kwabo bonke, wasihlephula, waqala ukudla. Base bema isibindi bonke, badla nabo. Thina sonke sasisemkhunjini besingabantu abangama276. Sebesuthi ukudla, benza lula umkhumbi, belahla ukolweni elwandle. Sekusile abalazanga izwe, kepha babona itheku elithile elinehlabathi, abanquma ukuba baqhubeke kulo umkhumbi. Uma kungenzeka, banquma amahange, bawashiya elwandle, bathukulula futhi izintambo zamaphini oqondisa, baphakamisela emoyeni indwangi ephambili, baqonda ogwini. Batheleka endaweni enolwandle nxazombili, baqhubela umkhumbi kuyo. Inhloko yomkhumbi yaxhumekeka, yema, ingenakunyakaziswa, kepha ingasemuva laphulwa ngamandla amaza. Kepha amabutho ayehlosa ukubulala iziboshwa, funa ezinye zibaleke ngokuhlamba. Kepha induna ekhulu ithanda ukusindisa uPawuli, yawavimbela enhlosweni yawo, yayala ukuba labo abakwazi ukuhlamba baziphonse kuqala emanzini, bafike emhlabathini. Nabaseleyo bafike, abanye ngamaplango, abanye ngezinye izinto zomkhumbi. Kanjalo-ke kwenzeka ukuba bonke baphumele emhlabathini besindile. Sicela ugogo sibonele izwi. Kanjalo kwenzeka ukuba bonke baphumele emhlabathini benze njani bazalwane? Besindile. Bengifuna sihambe naleyo vesi. Kanjalo kwenzeka ukuba bonke bephumele emhlabathini besindile. Kodwa umkhumbi awusekho. Kodwa bona sebenjani? Basindile. Yini into mamshabalala benze basinda? Balalele amazwi ashiwoyo ngalezo sikhathi. Kwathi konke endleleni kwafika isimo esiphihliza ini umkhumbi abahamba ngawo. Kodwa kanjalo bafikele emhlabathini besindile. Hayi abazosinda bazalwane kulonyaka konke kuzokwenzeka, ababawambile wonke amazwi ashiwoyo kubo. Neza bazalwane ukuthi kuyovukana kuvelele, kodwa laba bazosinda ngoba kanjalo noZipho bafike emhlabathini besindile. Yaqhubeka njalo. Buka-ke bazalwane, bangakhi abantu ababesemkhumbini? Bangakhi abantu ababesemkhumbini bazalwane? Untakazo u-276 abangakithi sizulu abasasi. Bangakhi abantu abakade basemkhumbini bazalwane? Bangakhi noZipho abantu abasemkhumbini? Bangakhi abantu abasemkhumbini bazalwane? IBhayibheli selivalile yini bazalwane?
fanele ngiqale manje ba kuthiwa Rose bebabangakhi abantu bawumakhulu abangakhi phela sikwazi ukuhamba manje esontweni babangakhi abantu Rose bebabamakhulu abangakhi ukubitsa kuyekisa phela khuluma nawe Rose bebabamakhulu abangakhi abantu bebesemkhumbini. Verse 37. Thina sonke esasisemkhunjini besingabantu abangamakhulu amabili namashumi ayisikhombisa nesithupha. Khona sikhuluma iqiniso. So yini ikhulu? Khulu elilodwa kusuke kuyini? 100. Angithi nifundile. Elinye ke kube yini? Kusho ukuthi malathi laba bantu bangamakhulu amabili. Kusho ukuthi bebe u200. Nani ke futhi phezulu namashumi ayisikhombisa nesithupha. 276 abantu bebesemkhumbini. Befuna ukukhuluma bazalwane. Ngoba sithatha ukufunda kodwa understand. Sesibuyile sibongile emthandazo. Sathandazela simamele wasinika izinto zethu. Ohambe nendlela kumele wena ubambe ukuze wena ungalahlekelwa. Neza bazalwane. Usathana. Unezipho manje, unezipho bami. Izamathini. Namazipho ogotshiwe wamthandazela wathi thatha. Angithena washo ngesilungu. Wathi akenzele. Washo ngesilungu phela shona ifundiswa. Angizwa kanjani. Nami Sathane. Akezi Sathane. Woza Sathane. Vele namaphondo akhe ayakufanele. Nami Sathane. Le incebo. Bani ofanele ukuba incebo? Ongafanele kuba incebo. Hayi. Woza nwabi. Dose dramini. Nwabi woza phela. Nwabi incebo. Incebo seyithandazele. Yanikeza lo nosipho. Unosipho ngwemukele. Hamba ke mntwana. Usathane uphethe naye. Uzonikeza nami nosipho. Nika noSathane nikunosipho. Ungafaki nike. Iphutha lenosipho. Akufanele unosipho asathatha lutho. Ebuya kuSathane bazalwane. Unosipho uphethe noma ngabonile ngamehlo uphethe. Ngoba thina bazalwane asiko abahamba ngokubona. Hamba ngokholo. Sithemba ngabuNkulunkulu esiphathisa. Sezwe ukuthi izulu selisinikezile manje. Asathathi lutho. Nali iphutha lalo. Thathi inkosi. Sahlangana. Ngoba njengoba uSathane ezonikeza uNosipho. Wenza ukuthi uNosipho alahle lokho. Ngokomthetho awukazi ukuphatha kwempilo. Akho Rose okuzokusebenzela. USathane nikuNosipho. USathane ukuthi kuthiwa uNosipho mukela receive. Ngithi take uNosipho. uNosipho wathatha ngithi. Wathatha uNosipho ngokukholwa. Wathatha uNosipho. Yebo. uSathane angeke afike athi mina. uSathane kuhle uzokwenza njani Sathane? Sathane angeke aminike nje athi mina. Awuniki Sathane ukubuhle amazami. Elethana ukuthi awazofana noSathane. Yabo Sathane ngakanani? Futhi ngempela waSathane uyakabaza. Ngathoyile imali. Nosipho ubhalile wathi ufunani ephepheni lakhe. Sathane mbo. Mali. Thatha Sathane.
usathane noSipho akulethe ufuna uyeke lo niki izwe Sathane makaletha ufuna yeke lo usathane ufuna yeke ukuphila athathe ukufa bazalwane usathane kakhulu Sathane akakuniki nje yakhuluma thina usathane nike Sathane uyakhuluma nike wena awukwazi ukwenza Sathane uyakhuluma phela uSathane uyakhuluma Sathane thatha lokho kwami yebo manje ayawazi Tholi uthatha ngesandla esinye aphathe ngesinye abasindisiwe namhlanje yebo bazi abasindisiwe namhlanje benza njalo baphethe okwaNkulunkulu baphethe kwaSathane nike Sathane phela beka phansi ithi thatha lokho kwami lokuSathane Sibonga. Sithelo kwami Sathane kasho kanjalo. Sathane yalo abazo Sathane yaheha bazalwane. Kuba Sathane Sibonga phezu kwakhe umenza yeke lo. Injongo yakhe umyekisa lokho. Mtshela lokho njani yamyekisa. Uyamyekisa kuSathane. Lokho noSipho wayekela wathatha kwaSathane. EwaSathane ehambeni kwendlela afundaka.
siyasindisa abazalwane sifike emthobeni sizwe lapho sesizwutshu yazazalwane mambuku ayanda ngithi angayibamba afike lapho ezwa khona inutshu ihamba ebraneni kwami ngiyaphathaphatha ngiyinsiza yevangeli kwathi omunye umama eprofetha ebandleni lami ethiwa Nceku uzoshaya wathi ngibone uNceku eshada nentombazane yaseNatali yizwa kwase kwaba nesiphepho esikhulu kwaba nempi kodwa umshado waphumelela waba muhle isiphepho savuka umshado wangaphelele esiphepheni kodwa umshado waphumelela waba muhle bekufona wena ungaphelele esiphepheni ngoba bakushabalala ngomasihamba nesiphepho esikhona hayi kuyakhona 21 bazalwane ya 21 nine nesiphepho esikhona isiphepho sivile ukuthi 2021 namnyaka manje wenzile amaphutha amaningi wena waphelele esiphepheni kulo nyaka wongaphelele esiphepheni hamba namazwi lezi umshado wethu wenzeka imali yakhe ebhenki ukuthi safika isiphepho sebebazwile umshado wami nangizwa bazalwane sashada njengona umbamesho sashada sadale sesishada kanye manje sasazi khona iyabengama thina khansi kufuna manje wena vele uthikone nje abheki kanti vele phela wena bedala umbona nje yabo wena yabo thina igama kwaqala ngokuhlanganiswa kuqala kwathiwa umkhwenyane makayovela khabo makoti ukuyovela ukwenza isicelo ukuthi ayisekhona insizwa yakashababa endaweni yaseMpumalanga mina mazi kunjani ngala lo mama ngishada lentombazane yaseNatali awanatali ngakanyana lo mama kashoba phakathi kukhasela lapho kubambe mtshela wena wesihaya la yabanjwa yakhwawa ayophumelela ngenzeni wethu Wow, ukuthi Mpumalanga yaqala kwaya ngoba wena bonke lokho kuthi mhlawumbe geography waqosha phansi ukuthi Mpumalanga sekasiqala ende uNkulunkulu akathanda ukuqala kweMpumalanga nada uma ngiyowenza isicelo ngiyovela ukuthi alisekhona abafana bathi ushayida akayosi phela bokuqala ngathi ngoba wena soqolile uthembisa umshado jwani phama nje basethekisini ayithi no intela kaze wena oyishayile akayosi amen.
unkosikazi kaMfundisi bangabe umfundisi akabizwa angithi yebo waziwe ubrother usister yebo njani ngokomthetho kahle kahle washo mamadudu waziwa kanjani lo manje awaziwa kanjani wasi aflonke yase South Africa yonke uthonje ukuhlela kumshayasi ukuthi kuyathenjiswa namhlanje esontweni usista belapostile usista yompilo ingakho so ayiphe uma ngiyokwenza isicelo wesibili that's why ngiyokwenza ukuthi ngaziwe kamanzini ukuthi asekhona asempumalanga before ebandleni sengaziwa manje ebandleni manje ngicela naziwe ebandleni ekhalini abanazi nethi yena ufika wathi ngamqoma yabo ngase ngimtshela umthetho nomgomo wala ekhaya sisona kodwa wasithi yena ufuna ukuzongithembisa kulesona senzeni ke thina konke how kini mayazi hayi khama zo understand yabo sobuya ayi mina bengiya emsi Uzobuya ngenze njani umthembiso nazi sekwazibala nje mina bonezindaba basesontweni ngoba indaba zasesontweni zimnandi uNkulunkulu yazi ukuthi mina seqolile lekule ngoba sibathina ngiyazi ukuthi seqolile ngiyayifunda sengishoda ukuthi ngasisebani mina bonezindaba basesontweni kanti futhi bale kuthaye senjani hayi phela ngilindele intokozo baphize inyama bagcine bayasabela kunjani ngalezo ikhathi ngibona manje ngitontele kusini bethelweni kodwa noma ngitontele kusini kubonakala ihamba nasimakathi hayi ngafika kwezokala bona ngihamba noJesu wami afika kwezokala sengiyamthembisa-ke hayi phela kwashiwo mahamba kwathiwa nabezile nabakazimu basho kade akathi isizwe kubekayo hawu thina silethele into nje umshini into emnyama nje engathi futhi kwesilahleni kwasho ukuthi ngaleso sikhathi kwazi ngoba sekushaya angithi sithembisene sewenzekile ngabuyela ngayo project sesiyaqoqa manje igama sisiyathola ke manje sisizana ngibani wena uthi uqoma kungakashayi 5 minutes uqolile sithi ohamba kunye hayani yamuntu abazalwa menye zaphuka kalula uyayimunya uyihani nje okunje sebenze ihani sebenze ihani yebo masithi hlala werakisuku oshiya uyithilehani ingeke ithilehani sotoyi iziruje kodwa maseseleni yasingathi ngithi lapha ku-TikTok bathi-ke labafana labo ma-90s vumani mani hayi andifulile ama-2000 nokuguga ngivele bawuthi uyaguga zisho ngombala odlikizayo ezithi
obizayo wama-2000 vele bengihlala ugijime utshwala njalo every weekend utabamdosana njalo ukusala kwethini lehamba ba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 busho kodwa khona abantu lulosipho ngiyakutshela yabonakala masothela yabonakala masathi siyabona arukana sisho les mara siyabona sibo mara sisho les umsiba ngokujaba nabantwana nayasho mina ngazisa amantuka ngazi 6 to 6 kusho zini lapho ubuso ngathi zasidla sonke esontweni ngathi bambana abantwana bethu ba-ashas babani selifini isisini izodla wonke umuntu akithi lezo mamamkolo ukuthi nontanda mdala yabo inkinga yethu mina ngisazi ukuthi nesibadala esenisibuka ngathi singabantwana phela thina siphutha lethu wena dakwa wena yabo thina saphuma nisi sagcina umuzi yabo uma ungibona nje angeke usho ukuthi umntana wamsebenzi yebo ngeke usho ukuthi umntana wamsebenzi ngimela sami mina ngayobona umzi wami ohlala nojesu umhlale amalanga yonke inkambo yakho yaguculwa emfaneni yakho so bantu abami ngizonicela bambana amazwi labakhulumekile uNkulunkulu bamshabalala uqedile indaba isele nawe ubonile usathane wambona inikeza funda msini bamba amazwi funda msini siqala phansi sifunde bayiqala msini verse 23 hayi awuyeke funda kuhle ngizwe ukuthi osindisiwe ubuhle silafuna usindiswa ngizana ngoba wasindiswa wokuba ngalobu busuku bekumi ngakini ingelosi kaNkulunkulu ufunde kahle wena ikhona umuntu engingowakhe engimkhonzayo ngizokuthuka phakathi komalumaka ngibasaphela mina yathi awukalele phansi wokuba ngalobu bayenze kunathi ishuna ngayena abekho abayo mbu wokuba ngalobu busuku bekumi ngakini ingelosi kaNkulunkulu ngani ngibazalwane nalokusuku uthi uPaul kwemakini ingilosi kaNkulunkulu yathini buhle ingilosi kaNkulunkulu kuyena uPaul ungesabi Paul umelwe ukuma phambi kwaKhesari yebo umelwe ukuma phambi kwaKhesari ngamanye amazwi bazalwane akushintshi kunesimo nje kumele ume kuso kodwa isimo nje okumele bazalwane ukuzuwelele ngapheshela ube kuso ngamanye amazwi awucela umthandazo naye sibeni cela umthandazo kuwena isimo sikhona ngoba ngala sikho nabazalwane ukube sasiya ngeziphi kodwa into esenze siphumelela phakathi kwabathakathi bonke laba abangayifuni lebala abangalifuni limela balifica labangalifuna kodwa ngoNkulunkulu zephumelela njalo nje uNkulunkulu uphile bonke abahamba nawe emkhumbulo hey wena ngathi etholi awube ngophiwe lini ambe na ngoba inyeke senza mfana nami siwelele ngapheshela uze ube ubaba udlamini ushadile washada nentombazane esindisiwe hayi leyiyeke ngalosihlanu
ividiyo lezi sezifekshini uphiwa baphiwe lende waphiwa nathi sizokwazi ukuweka sonke ngoba nithi lende umama makakhuluma wena uzawezwa mava mkhulu esiwababe wayilende wababe usokuphiwe yena ngazathi abantu abangakholwa bayinkoda lento ukuthi lo amphiwanga yena ngoba sewuphiwe yena uyawena na mina ngifuna indoda esebenzayo enemoto endeni khase sineqale phansi ihambe la ivuko angithi lo umsisi uzokwakha indoda kahle kahle ayikwazi ukwakha engekho umsisi indoda umfana uneki akanamfuzi uba lo muzi basekhona unkosikazi khona lapho umuzi lapho behlala khona kunomuzi kunokushisa okuqala ukuthi kunonkosikazi so wenenyoka engene emgodini engagubhani yabo so ophiwe le ndoda uzokwazi ukubekezelela le ndoda labangakholwa bayasho bathi abakithi bamphile shabangakholwa so ophiwe le ndoda uyabekezela baze bawele oniphiwe lo mkazi uyabekezela baze bawele la bazalwane yaphiwana so emakhelwane yaphiwana abazohlala nayisontweni abaphiwe thina abangaphiwanga thina abayohlala bofika bashintshe zabo bathathe iziso bahambe banikele kwendlu yoziko bahambe esebona sibili uyalimala kanti abaphiwanga abaphiwe bazohlala ngoba labo labo sewela nabo lapho labo siyanabesenta thina siyesenta lethi akutshela ini themba nawe ukuthi hayi mali siyesenta thula ubheke ngoba thina siyesenta azodangana ngapha babambi igenge bagwazana abantu babulala thina siyesenta lethule kakhulu ukuthi mali duze kwesikhundleni yeziphi namangasi ngoba wena zothatha balelane le sisele uNkulunkulu embekile la phakathi sazoshiya uma ngeke ekusebenzise kuphela njalo ngeke kuphela nize kuphela ngifuna isonke sibonile futhi ngine ngaphakathi basigena ngaphakathi sengene sabona into ezobila access shosha khona into ezobila ayikhaseki esenkeni ngoba khona lasikhomba khona siyakho seyenzekile le ngifuna ungangihluphi ufuna laphiwe labo bangahluphi wena nezinto zethu amanzi wethu sihamba phansi le siyothi baba emasipala siyazila ostisi angazi nguphi mari siyala ostisi anthine sihamba nokonomvelo bamakhanimasha mari nonomvelo siyahamba usonke msana
ngisho umthimbiweni mara bekade ngingesho kanjani mara wathi ngo uphiwe impilo wemanzini omncane usho sihamba nomanzini phela yini ma-2000 inokhuluma isiLungu iyakhuluma Afrikaans leyopheka nje ebhodeni Afrikaans noma Cleanbus, mina ngimuntu Afrikaans wena pi mina Cleanbus wena pi mina Cleanbus because I believe Cleanbus wena pi yabo siya indaba uPaul wahamba nabantu enziwe njani wemsithi aphiwe bona bese abantu abangafika ngabona bayamosha babadleni bayamosha bayizimoshi bakhulumela safuthi bayilo yonke into abantu abangaphiwanga kuwena babuyela lo moya ufele fundi Ngalokho yimani isibindi madoda. yimani isibindi madoda hayi bonke abanamazambane bemisibindi emasha mani isibindi madoda kodwa zabizwa izwanile iyahambe nje yabo uze ngawo ngawo uthike ukufundise mina nami sengithintile hayi baba mina right ngalo manje ngizama ukuba right yabona into engikhulumile baba wena uvama ukuwa kodwa yabona uwile baba ayisebina mina tholi ngiyaphila ukuwa baba mina ngiphila mina oh lento ethengiwe yithathe funda kuhle Ngokuba ngiyakholwa ngoNkulunkulu ukuthi kuzakuba njengalokho kukhulunyiwe. hayibo wena uyekele mina khona buya sathane buya manzini sathane koshileko buya sathane buya manzini thatha phela sathane wakho Yebo simelwe ukukhahlelela. ngiyokhahleleka ekholweni Ngalokho yimani isibindi madoda. ibalini bazalwane madoda nomgqoka iskate yebo Ngokuba ngiyakholwa ngoNkulunkulu. ngokuba ngiyakholwa ubani kusho ukuthini dudu laba abakholwa uNkulunkulu yilabo abanelungelo lokuthola izinto ezinkulu ayithola umuntu ongakholwa yebo Ukuthi kuzakuba njengalokho. hayi wena wasigijima mina ngiyagijima njengalawo enhlelweni ngabona TV manje mina ngikwazi ukugijima bafowethu leko ndaba ngiyakholwa uNkulunkulu ukuthi into kanjani kuhle Kuzakuba njengalokho kukhulunyiwe. ngenza njani kuhle Kuzakuba njengalokho. kuzaba njengalokhu kukhulunyiwe kimi ukuthi kuyokwenzakalani kahle lo Nozipho bemele athi mina ngiyakholwa uNkulunkulu ukuthi kuyoba njengalokhu kukhulunyiwe kimi ababukelo ngoba lokho asana ndawo yabona amashakithi basiyakholwa Nozipho uthi Nozipho ngiyakholwa uNkulunkulu ukuthi kuyoba njengalokhu kukhulunyiwe kimi fanele isathane mayikilika ungathathi nika sathane abathe nje yebo abantu athathi lutho bazalwane waye akathathi ingoma ngiyakholwa uNkulunkulu ukuthi kuyoba njengalokhu kukhulunyiwe kimi izakho umfana wami izakho ake ngibize lo ngapha ubafana bami no ake ngicale ngani uri ngicale ngawo angicale ngani angithi wenza uthatha isibonelo la yabo kukhona ukubi la khombisa ukubi why lo Job ngiyakholwa Nkosi yami ngiyakholwa uNkulunkulu ukuthi
kuyoba njengalokhu kukhulunyiwe kimi. Thina fanele sihaleleke. Singatholakala. Hayi wena uyahaleleka. Hayi abantu basemqindezela. Wrong. Phela lapha esontweni ngengisakhona emantombazaneni. Ngoba umama uzomqindezela njani? Wrong. Lalela thina siyahaleleka asitholakala. Abahlale bangahaleli ntokozo mara ngekatholakala. Maye khona uNkulunkulu kuyoba njengalokhu kwenze njani? Kukhulunyiwe kuye. Bese abazalwane akaguli ndawo. Njeke wena. That's the why usiqomqomo. That's why usiqomqomo. Ayizoma Natal phela mina. Wathi usiqomqomo. Why usiqomqomo? Wena awukhona into ekuyiwe. Uyazi umuntu kunento eshiwo kuye akavumeli ithole noma ngabe uba. Ngoba ungavumeli yalahleka lento ekhulunyiwe kuye. Yezwa wena usiqomqomo awukazikhona ukushiwo kusiqomqomo thina. Yezwa? Izele ufese umsebenzi. Ulinde ilizwi kaNkulunkulu ngilinde nje ukuthi lize ufese umsebenzi. Ngiyalinda lize ufese umsebenzi. Ulinde izwi. Hayi phela ukuthi awushele. Kodwa waye ungaqondi. Qomqomo sumsini. Angashiwo kuwe uba usiqomqomo. Ngoba ngithi uyazifumela. Into ekwenziwa usiqomqomo ukuthi uyayifumela. Uqomqomo ndini. Ithe ngikhombisa ukubi. Laphansi ntokozo. Izapha emfana wami wena wafika uyiphara lapha. Uyongiphatha. Mbone manje unomehluko. Ukuthi phela mina ukuthi mina ngineqiniso mina. Njengomthakathi uhamba somsini abantu. Yabona umntana umshoda 1 2. Nawe yazi the 2 leshodayo. Esuphelele. Yakutshela wena yabo. Uyayibuka wena isibuko nogesi. Ziphi ithombe zakhe khathi ufika la usabhapha. Ziphi ithombe zakho? Uthathe le ithombe zakho uyibuke manje. Ese kube njengalokhu kukhulunyiwe kuwe. Yebo. Hlala phansi ke. Uye kuba usishesheli. Umbali sishesheli. Into zantu usiqomqomo. Manje mfana ngazi ke ngiseyayibhakela usishesheli ke. Yahlaleke wethoni. Yahlaleke. Awu. Nawe nabo buhle bahlala nje bebuye etshwaleni begijima nabo malumani. Ngoba nalo toys ngelilanga. Ngosama ngathi impuma yakho sami ngithengise enkonzweni. Hayi ngibhatele wethulu yewena. Yabona ke impuma usesafika late. Kodwa yizwa toys ngempela. Umuntu ungavumi ngisho ngawo. Ade eyophuza lapha kwami malume. Yakujike malume. Uyalingana yaphuma edlaleni. Ngoba yena ngithi kuphi usemalumeni. Uma wakho ngafuna. Uthula kanjani uma wakho. Malume uyabe ujayiva. Malume ethatha ukushaya ngojayiva lo. Wadala malume, manje usadala kithi malume. Haleluya malume. Sanda phezulu malume. Nawe malume yesiye.
endaweni ethize. Kunendawo ekumele siye kuyona. Indawo ethize. Niyezwa bazalwane? Usho njalo uPaul kunendawo ethize ekumele siye kuyona. Kuba wathi ukuba kufike ubusuku be-14 sisazulazuliswa elwandle lwase-Adriya phakathi kobusuku. Abomkhumbi bacabanga ukuthi bayasondela ezweni elithile. wo bona bayacabanga kanti akakasondele kusasekude. Qhubeka. Base bephonsa intambo yokulinganisa. Bafumana kungamafakome angama-20. Aseleyo yebo. Sebeqhubekile kancane bayiphonsa futhi. Bafumana kungamafakome angama-15. Yebo. Besaba ukuthi mhlawumbe singashayeka ezindaweni ezinamadwala. Yebo. Baphosa amahange amane ngasemuva. Bafisa ukuba kuse. Abomkhumbi sebefuna ukubaleka emkhunjini. Behlisela isikebe elwandle ngokungathi baza kuphonsa amahange enhlokweni yomkhumbi. Yebo. uPawuli wathi enduneni yekhulu nasemabuthweni, uma laba bengahlali emkhunjini ningesindiswe nini. Uma naba bengenzi njani bazalwane? Bengehlala emkhunjini. Njengoba sifundisiwe gogo kumele sihlale la esifundiswe khona. Amazwi uNkulunkulu awakhulumile wakhuluma esibazalwane sila. Angithi bazalwane sila ekhoneni kwakhe uNkulunkulu wakhuluma nathi. Kumele sihlale ke bazalwane la ekukhoneni kwakhe uNkulunkulu. Niyezwa bazalwane? Uma laba bangahlali emkhumbini bengesindiswa. Niyezwa bazalwane? Thina siyosindiswa ukuhlala ekukhoneni kwakhe uNkulunkulu. Leyo nto leyo izasenza sisindiswe. Sihlale la. Hayi siphumelelisa ukuthi sihleli khona. Insindiso yethu ilasihleli khona. Khona amabutho anquma amagoda esikebe asidedela sawo. Wathi sekuzakusa uPawuli wabancenga bonke ukuba badle wathi, namuhla kulusuku lwe-14 nilindile, nihlezi nizila, ningadli lutho. Ngalokho ngiyanincenga ukuba nidle, ngokuba lokho kungokokusinda kwenu. Akuyi kulahleka unwele lwekhanda nakoyedwa phakathi kwenu. Okay. Eseshilo lokho wathatha isinkwa, wabonga uNkulunkulu phambi kwabo bonke. Wasihlephula, waqala ukudla. Basebema isibindi bonke badla nabo. Thina sonke esasisemkhunjini besingabantu abangama-276. Sebesuthi Laba bantu abangama-276 basinda bonke noSipho ngoba balalele and batshela ukuthi bangaphumi emkhumbini. Noma umkhumbi ngosoqala uba nenkinga bangaphumi. Ukuba nenkinga kusho ukuthi ngabaphumi. sebesuthi ukudla benza lula umkhumbi, belahla ukolweni elwandle. Sekusile abalazanga izwe, kepha babona ithembu elithile elinesihlabathi. Abanquma ukuba baqhubele kulo umkhumbi uma kungenzeka. Banquma amahange bawashiya elwandle, bathukulula futhi izintambo zamaphini okuqondisa. Baphakamisela emoyeni indwangu ephambili, baqonda ogwini
bathelela endaweni enolwandle ngazombili. Baqhubela umkhumbi kuyo. Inhloko yomkhumbi yagumekeka, yema, ingenakunyakaziswa. Kepha ingasemuva laphulwa ngamandla amaza. Hayi ingasemuva laphulwa bazalwane. Amandla amaza. Ukuzamazama kwamaza. Waphuka. Kodwa kuthiwe bazalwane bahlala emkhumbini. Kodwa kwakwenza njani? Waphuka. Mase kudingeka ukuze basinde nomhlahla amazwi akhulunywe kubo. Hayi abantu kusho bazalwane. Yebo. Kepha amabutho ayehlosa ukubulala iziboshwa. Yebo. Awahlose ukuzibulala. Yebo. Funa ezinye zibaleke ngokuhlala. Kepha induna yekhulu ithanda ukusindisa uPawulu. Yawavimbela ehlosweni yawo. Yayala ukuba labo abakwazi ukuhlala baziphonze kuqala emanzini. Yebo. Bafike emhlabathini. Nabaseleyo bafike. Abanye ngamapulaku, abanye ngezitha. Hayi into engichazayo la ayanda abanye bafika ngamafulamu abanye ngezinye izinto zomkhumbi. Amen. Ngamanye amazwi ngazathi iphume bathi sizobambelele entweni yomkhumbi. Ngoba ngazathi impilo ilento yomkhumbi nento yomkhumbi. Ukuze sihlambe mina ngibera phezulu yoplango lomkhumbi. Mina ngikhamba naye ngoba kuthiwa lezi izinto zasemkhumbini ukuze bawelele ngaphesheya. Hayi bahlukane nomkhumbi. Hayi bahlukane nomkhumbi. Sekuthiwa endleleni yokukholwa simele ukulingwa ngoba umkhumbi ohambayo odibana nezimvubu. Endleleni yokukholwa simele ukulingwa ngoba umkhumbi ohambayo odibana nezimvubu. I-Tyrod owesikhashana igrabhela emangaloko ekamele iyelukela kodwa ibelezuli. I-Tyrod owesikhashana igrabhela emangaloko ekamele iyelukela kodwa ibelezuli. Ngezinye izitho zomkhumbi babambelela kuzona baze bawelela ngaphesheya. Injongo nabo ukuthi basinde bafike baphephile ukuthi umkhumbi uphelile kwazona baphephile. Phela bese bayintoni bongayengozini yemoto. Imoto iyalungiseka, imoto iyathengeka, umphefumulo awulungiseka awuthengeki. Ososayensi behlele beza nezinto ezintsha. Beza nangamakhamba amasha. Onsululwazi bazalwane abanalo ikhambi lokusiza umphefumulo ukuze kube ngoku. Abanalo. Hayi abanalo. Soma mchabalala sekuphahlazekile imoto wena waphuma usindi. Bonga uNkulunkulu.
siphethe izinto zethu. Yabona? Siphethe. Sinikeziwe izinto zethu. Ngibeka. Ukuthi sifike naye kodwa kumnandi ngasifika nezinye izinto zomkhulu. Umzalwane athi ucela uNkulunkulu ambusise ngomshado. Ezokuthiwa kaMprofethi Thawula. Abanike ayena Mprofethi Thawula. Yahlala nomkhulu phahlazela yahlala. Weyukela yahlala. Yashisa yahlala. Hayi ushisa kangaka uyafasting. Sekukhona into zakho. Uma ngabe ushisa ntokozo uchaza ukuthi ngashisa ikuthulekile ngasi. Kodwa makushisa kunyakaza uchaza ukuthi uNkulunkulu uphethe. Wena qhubeka ubambe amazwi akhulunywe phezu kwakho. Thwala mithi. Mazwi abuyiwe phezu kwakho. Kanjalo-ke kwenzeka ukuba bonke baphumele emhlabathini besindile. Hayi-ke, cedile kakhulu. Kanjalo kwenzeka ukuthi bonke baphumele emhlabathini besindile. Abasindile abanendaba namanzi, kodwa basindile. Sibonga nothando asenzele.
likaJesu Kristu abantu kusho hambeni kwakhe konke ngegama likaJesu waseNazaretha sebenza phezu kwalo baba ngegama likaJesu waseNazaretha sebenza phezu kwale ntombazane ngegama likaJesu gama likaJesu gama likaJesu gama likaJesu gama likaJesu gama likaJesu yadobha wena ngoku yadobha ehambeni kwakho yadobha fire yadobha wena gama likaJesu gama likaJesu ambusho wegama likaJesu waseNazaretha isabambusho ube empilweni yakhe yonke ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha sisibona ngegama likaJesu ambusho wegama likaJesu waseNazaretha ambusho empilweni kwakhe konke ngegama likaJesu waseNazaretha. Umlilo wakho ucuthulayo umlilo wakho namandla usebenzile abathile bandla lakho lifana ibandla le-House of God lona uNkulunkulu kusho kwakho ugcwele le ndawo ngegama Yes.